Only one person. One more person. Only one. There's a guy inside. Sorry, don't push the gate. Go back. You're pushing the gate. Everybody else outside. Out. No. Right. Okay, right. Go. We push. We were getting now proof. We agreed on one. Guys. Yeah, bro. No, I'm saying your officer later here. No, she's fine. She has nothing to do with it. Yes. Yes, I will escort her to go open the case today. Yes. Let's go. Let's solve the problem here. Okay, Here's your guys. Carry on. I'm not supposed to. He sold us. No. We were getting to a meeting. Yes, That's what I we were told here you about. guys that the employees asked us. I think see, he's new, right? Let's get him up to speed. He's new. Let's get him up to speed. Let's get him up to speed. Ikamelithi you sold out. Sengizalonga. Let's get him up to speed. Ngilazi kahle mhlophe baba ngitshela yasibizwa abasebenzi bala ekhaya. Asikaze nje sizisibiza. Asikaze sizisibiza. Ukhulumi nalo. You can do what you admitted to. You can open the case. No. She can open the case. No, but in front of you, you are the police officer. I'm just telling her you are busy protecting. We were told to stay outside because we allow one person in. We cannot allow somebody. But now you see what's happening you are now. We are not overprotective. resolving this issue now. We are not. We saw your behavior. You are overprotecting. We are not as a police resolving this officer. issue, sir. You are overprotecting for the company when you are not fighting. We are not. Yes. No. This in front of you. There is a witness that. This man is even doing The people don't want to hear. There's something Can we fishy. just respect it? No, Do you know will be what's no going on? emergency. Do you know what's going Yes, on? he knows. Do you know? Yes, he knows. He knows. that is a very He knows. strange behavior from you. He knows exactly what's going It's a on. very strange behavior. Yes. Women can behave like He knows that. what's going on here. I'm saying he knows what's going on. That's why he's Wait here. beside him now. I'm asking you a question. This neighbor. You asked me if he knows, right? And I'm responding to that. Khululekile niyakwenzelwa namanyane inyana yatshena mfowethu bathi abantu udima udaba labantu umuntu yalalena inkinga process yokwenza mina ke nangiphakathi manje iprocess iplo process ngila ngaphakathi ngizobanga umhlangano ngizoyilungisa inkinga. Comrades, Ifike lonke 24 hours ingane zabantu yena zisikhalela nithi union ekwenzani ningododo ningabantu abamnyama. They're not prepared to. Bafika ngoManday.
saba ne-meeting sonke saphuma samabhanki abaphathi. Kuthiwa sizosebenza ekuseni, masibuya sizosebenza ekuseni, sizongena sisebenze obhuti bebe ne-meeting nabo ngo-10. Masifika ngoLwesibili sifika sesivalele igate. Sangena ukusebenza kube khona i-meeting. Mana inkinga ikuphi? Inkinga sihlunguzwa amandiya. Kanjani? Oh, kuhlunguzwa. Amandiya. Fremenzani le awubeke nje kucace kubeke kwenziwani lana nesikhathi ngana nisebenza khona ekhaya isimo isithini isimo okusona simchaso. Saqala ukusebenza ngo-2023 kuze kube manje. Yeah. Khona ama-casual, ukhona abantu aba-permanent, athi permanent akhona 37 rand, uyaka lepha izinto ayiveni inkampani ayiveni, kodwa ama-deduction ayenziwe. Uma kuya ngokuthi uyagula, uye edokotela. 37 rand nge-hour. Yeah. Oh. Sinamakhadi abasenzela wona bathi basuka kaNyulo enye i-union eyawa-organize. I-union isalethelwa yona, asikaze siyikhethele. Safunzwa sanikwa, kwakumele uyithathe noma ungathandi. Utyala imfundo lomuntu odlala ingoma amasimba lapha. I-union abasinikeze yona. Safunzwa yona, sayithatha kunjalo. Yeah. Akabambe ama-meeting nathi. Akayibambe i-meeting nathi. Uma ngabe sicela ukushintsha, ngoba sasishintshile sesinomsi, ophoqeleka ukuthi abanye bese babuyele back sebephoqa amandiya. Ngoba bafuna ukuthi kufike unomsi ungene ngaphakathi. Kuze kube manje unomsi awungeni kodwa unawo amamemba. Unyuli wona ongenayo ngoba uRobert bahlala naye ema-office. Oh. Mina usho ukuthi nenyunyana nje just ukuthi kusetshenziswa ukuthi kuyilungelo lokuba nenyunyana kodwa inyunyana e-useless. Le yabo abayithandayo. Le enye kaNomsa yebo uyasebenza izinto eziningi ama-payback enzekile ukuthi abamfuna ngene ngaphakathi. Oh. Okubuhlungu laba bafowethu nisebenza uzosiza laba balala nje ngathi since Monday. Siyabonga. Since Monday balala. Laba bathi sizathu Akulazi meeting nje simple. Sinamamanki namhlanje. Afaka amaphepha spray masele ebusuku. Thina ngoba sithe obhuti abahlalile meeting nabo. Manini abaphakathi bangena kanjani baphuma kanjani? Besivala laba bakwazi ukungena ngoba sonke besivale phezulu ngoba kuneyingane bese beyibizile ukuthi ziyosebenza kuleya page enye phezulu. Savala ngapha wathi kuzovalwa ngapha kanti vele sebengenile imndiya lesisho ye-2 nalo supervisor ohlukumezayo yedwa omunye uzoze ezongena ebusuku lo supervisor. Nomntwana oyedwa osebenza nabo ke naye ungakubo umuntu omnyama bawu4 manje abantu abawu2 abantu yawu2 manini ikhalazo zenike zithini ke nina ke manilista enifuna ukusizakala khona. Sicela basikiphelela amandiya la no supervisor bese management nje yala yonakele yonke. Ama-deduction bekubambe no 600 ubuhola u-3,000 ngenyanga ne-49 kuthi kuphele inyanga usuke usukhokhe emalini ama-deduction. Asiphumi ukuyothenga thina ngelunch sisishuthe nabantu sithenga la simla shimo manesa labo 620 njalo labo 1.2 lama deductions shudini nawo le mali labo 4,800 shudi ngenyanga 4,800 ngenyanga permanent. Isizathu senza ningaphumi ukuthenga. Yibo bafaka ama-channel ingezezini nathi yapembe singaphumi bayifamane fema u2 kwenza ama-owning shoes kwenziwa bhama baseba umndeni ama-channel umndeni Ayisiphelele leso sikhathi ukuxhaphaza ngeke ukuthi ayonakele kakhulu bafowethu. Hayi umlando lona emlandweni hayi bafowethu iyaqala ukwenzeka lento emlandweni bafana bakithi angiboni ukuthi yake yaba khona into enjena ukuthi ungafika ezweni lomuntu bese wenza kanjena. Umlando kakhulu lento and umlando kakhulu lento abayenzayo
umlando bafana bakithi owenzeke eSouth Africa. Umlando owenzeke eSouth Africa. Umlando owenzekayo lapha eSouth Africa. Oqalayo bafethu angiboni ukuthi wake wenzeka. Angiboni ukuthi wake wenzeka umlando njena eSouth Africa wonke jikelele noma likhona izwe okwaye kwenzeka khona umlando njena lapha esibona khona abofika abofika benqoqa bethi ke ngeke benze lutho. Umlando lona bafana bakithi awuwazi waqopheka umlando Daikona Center ilapha babuthene khona babophene khona iyakhalisa lento bafethu iyathusa umlando ngako oqophekayo umlando lona wenzeka lana. This is a history engeke izikhohlakala emlandweni ukuthi bayikhona abantu abasuka ezweni labo bazolwisa abanye abantu kwelinye izwe. Umlando lona bafana bakithi what a history bafana bakithi, what a history eThekwini municipality, what a history, what a mlando, what a history masipala waseThekwini, what a history. Umlando waseThekwini uyaqopheka. Hayi bafowethu, hayi umlando kodwa ukhona ngoba njena umlando emhlabeni wonke jikelele niyokhuluma niyoxoxa imizukulu